Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu ishe yaphela ke imoto endaweni yaseMatuba ngakwaBhophoza wengane zakwethu emva kokuthi isuka kwamakhenikha ke lapha wengane zakwethu. Abantu abaningi kade bakhona kule ndawo yesigameko bebakhala ngomakhenikha ke laphana abafaka izintambo emotweni ukuthi badlala ngabantu ke ngane zakwethu. Kule ngozi kuthiwa ke laphana ke kushe oyedwa ke laphana usesibhedlela kodwa ke akushonanga muntu ke wengane zakwethu. Thina ngale ukukhuluma kakhulu ake sikudedelele le video iphelele. Siyi-channel hamba phambili uMkhanyakude sithi siyabonga. Omakhenika bey'nsuku zokugcina kwaze kwakuba kithi shu kodwa njengoba kusinda imiphefumulo okungcono. Hayi kungcono manje